Ngizonitshela ukuthi ngisanokuvuma ukuba izehluleki. Yabo nje basila asinaso isigodlo. Ugodukuza wahamba ngesathi kambilembe. Sikhona kodwa thina sithule sithini. Uyovuka nini lo muzi? Ngoba mhla ehamba emhlabeni wasishiya nentambo emqaleni. Mhlambe leyo ntambo yokhululeka mhla thina savusa lokwadukuza. Niyabona sixakekile siyahlupheka. Wayishilo kodwa ngeke ngiwasha. Ngiyathemba basase sivuse lowo muzi wakhe leso sigodlo sakhe. Amagama asipha wona ehamba. Uyokwazi wahoxisa bayabona abantwana bakhe bamthanda. Namanje uyabona siyamthanda sila. Kodwa sesigangeni siphi isigodlo? Asingavumeli ukuhlulwa ezinye izizwe. Ubonile idliza inkosi lapha limpintshekile. Isigodlo asikho. Akube yithina-ke Zulu esikwaziyo ukuthi sihambe singathi uma sifuna ukwakhela isilo into bese sihamba siyokhipha koma-social network usho ukuthi fanele uma senza le nto asikho isizwe.